Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge futhi ukuthi ngithathe ithuba nabuka lama-video. Kuleli sonto-ke ngizolonge ngiwakhiphe njalo ama-video afundisayo nakhayo. Nanamhlanje futhi nginiphathele umuthi ojulile oyibaso, okanye abanye bathi isibunge. Lo muthi lo ungawusebenzisa uma ngabe ufuna ukudonsa abantu ukuthi bangene, ngabe uyadayisa nebhizinisi lakho elithile, ngabe likhulu noma lincane, ngabe itafula, isitolo, ithaveni, lonke uhlobo lebhizinisi kodwa nje oludinga ukuthi abantu bangene. Noma ngabe unesonto, udinga abantu bangene esontweni lakho, uyakwazi ukuthi ushunqise lo muthi ngaphambi kokuba nje bazane bangene. Qala ekuseni wena uhambe uyoshunqisa lo muthi lo ukuthi abantu beze. Lo muthi uzobalanda abantu iy'nkalo ngey'nkalo. Unamandla kakhulu-ke leli baso okanye lesi sibunge, sihlanganise namathambo wezilwane. Ngaphandle kokuthi-ke ngichaza kakhulu ngimosha isikhathi, ake singene kuwona umuthi. Abantu abangena isitolo sakho, noma bangene ebandleni lakho, noma bangene kunoma yini nje oyenzayo edinga abantu ukuthi bangene. Asenze kanjena-ke. Qala-ke ungitholele inzwangomoya, ngifuna ithambo layo inzwangomoya. Ngitholele insele, ithambo futhi lensele. Ungitholele ipikoko, ngifuna ithambo futhi layo ipikoko. Ungitholele indlovu, ngifuna ithambo lendlovu. Ungitholele uxamu, ngifuna ithambo futhi likaxamu. Sengila emakhubalweni-ke njengamanje. Hambe ungitholele umusa, abanye baye bathi umusa wentombi ukuwuteketisa lo muthi. Ungitholele umusa, ngifuna igxolo-ke kulo muthi. Hamba-ke uyongifunela ubhubhubhu. Ubhubhubhu bayawazi-ke abantu abaningi. Hambe uyongitholela ungqangendlela. Ungitholele umuthi obizwa ngokuthi undwendweni. Undwendweni. Ngitholele umuthi ekuthiwa isibhubhu. Ungitholele umuthi ekuthiwa umphenduli. Ngitholele-ke umuthi obizwa ngokuthi umlunge. Umlunge. Ngitholele umuthi ekuthiwa umnukelambiba. Umnukelambiba. Ngitholele umuthi obizwa ngokuthi umzaneno. Thola-ke ibutha. Bese-ke manje usungitholela-ke imbongi yendlovu. Bese-ke uyongitholela-ke amafutha emvubu. Ungitholele ikhekhe lezinyosi. Ungitholele iwozawoza, kodwa ngidinga impande, ngidinga umkhando. Ungitholele ihlakanyosi. Uthole-ke uzamlandela. Uthole-ke iphakama laphezulu. Ungitholele ilethi. Ungitholele isondeza. Ungitholele umuthi esubizwa ngokuthi inhlanhla emhlophe. Into ozoyenza-ke la, uzogaya amakhubalo, gaye nalamathambo. Hlanganisa ndawonye-ke amakhubalo namathambo lawo. Mase kugayeke kahle kwayimvuthu kwa-fine. Thatha-ke manje usuthatha lelo guzane-ke manje usuthatha lamasimbi. Uxolo, usuthatha-ke lamafutha lawa okanye kanye nekhekhe konke. Uyakuhlanganisa-ke manje, ukuhlanganisa ndawonye konke, ukuhlanganisa ndawonye. Ukuhlanganisa ndawonye wafaka amafutha abe maningi. Ukwenze nje kube into engathi iyibhola. Into ozoyenza-ke la, uzoyishisa lento. Njalo ekuseni uyayishisa before uqale ukusebenza. Uma kuwukuthi usesontweni uzoyishisa njalo ekuseni ngesonto. Uyakhulunyiswa umuthi noma ngabe umuphi. Uyakhuluma-ke lesikhathi ushisa lo muthi ukuthi abantu abangene iy'nkalo ngey'nkalo, abeze bazongena esontweni lakho, okanye abeze bezothenga etafuleni lakho okanye isitolo sakho. Kuzoba kuwena ukuthi yini oyenzayo. Mina ngazi ukuthi wenzani, kodwa wena okusalayo udinga abantu ukuthi beze kuwena. Uzobiza abantu ukuthi beze kuwena lesikhathi ishunqa nje lento uthi ibheka phezulu. Usuyasho ukuthi abantu abeze iy'nkalo ngey'nkalo, zonke iy'ndawo abeze. Noma kuthiwa usebenza esigodlweni, ungasho ukuthi abantu abeze bazongena. Udinga abantu beze bazongena. Uzoleke uhlephula-ke kuleli bhola lelo lenzile.
ngoba kuzophuma ibhola libe likhulu la. Uma ngabe uhlanganise wonke lamakhubalo uzokuhlanganisa wakwenza into eyibhola, kuzoba kukhulu. Uzokuhlephula nje kulona wena ushise lowo phisi, uhlephule ushise kanjalo kanjalo. Sinamandla kakhulu lesibunge okanye leli baso leli. Lisiza-ke banamabhizinisi abadinga abantu nje. Ngabe mhlampe umuntu othize uyakhankasa, ukhankasela into ethize, udinga abantu ukuthi beze, bazoza abantu bagcwale bedonswa yilona leli baso leli. Wena uzoshisa nje leli baso okanye lesibunge, ukhulume usho ukuthi abantu abeze iy'ndawo ngey'ndawo, abeze bagcwale la. Okunye-ke engizokusho-ke sengiphetha nje ukuthi-ke abantu abaseThekwini emakethe lapha imithi iyatholakala kochitha okanye kulabantu abadayisa imithi. Laba baseGoli bayazi ukuthi imithi iyatholakala lapha eFaraday, iyatholakala imithi khona. Abahambi bayoyifuna khona imithi bahlanganise nawo kwamakhubalo. Laba bathi abakwazi ukuyithola imithi okanye babone ukuthi mhlampe kuzobathatha isikhathi eside ukuthi bakwazi ukuhlanganisa le mithi. Ungaya mhlambe kumuntu wangakini olaphayo uthi akwenzele lo muthi. Uma ngabe kuwukuthi udinga kumina, inamba yami le iya ku-WhatsApp, iyatholakala ku-WhatsApp. Iyona kube lula ngoba njengomuntu engihlale ngibhizi, mhlawumbe ushiye i-voice note khona, nami uma sengithola isikhathi ngikwazi ukuthi ngikuphendule. Noma ufone sikhulume, usho ukuthi udinga nini umuthi, ngikutshele ukuthi kuzohamba kanjani. Kodwa uma ngabe ukude, ngikuphosela ngophepha. Uma ngabe useduze, uyeza kumina eThekwini ngoba mina ngiyatholakala eThekwini endaweni yaseMgababa. Uyakwazi ukuthi uze kumina ulande. Uma ukude, ngikuphosele ngophepha, ufike kuwena ey'nsukwini ezintathu okanye 3 days. Ngiyabonga-ke nje kakhulu ukuthi ubuke le video kwaze kwafika la. Kukuningi okunye obungakwenza. Ngiyafisa nje sengathi amathonga kini amahle agezekile bengakwembatha njengamanje. Akwembathe ube ney'nhlanhla zodwa ukuthi lo nyaka lo kube unyaka wakho wey'nhlanhla. Nale samba semali leso sifisayo njengamanje ukwazi ukuthi usithole. Umsebenzi lo ufisayo njengamanje uwuthole. Konke okuhle lokhu kufiswa inhliziyo yakho. Mina ngikwazi konke, kodwa amathonga kini kanye noNkulunkulu bayakwazi wena okufisayo. Ngithi mina njengamanje ngifisa ukuthi amathongo kanye noNkulunkulu bakwenzele konke lokhu okufisayo, uhambe ngale ndlela le oyifisayo. Izitha zinqotshwe zingakwazi ukuthi zimise impilo yakho. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu abe nani. Amen.